Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho Bafethu, and I'm back with another story bafethu. Kodwa before story sethu ngicela ningakhohlwa ukuthi asisaweqi ama-adverts bafethu. Ividiyo sayibuka from the beginning to the end. Ningakhohlwa futhi sino super thanks bafethu. Njengoba sino super thanks, mawukhona okuncane ufuna nje nawe ukuthi khohlwa kwi-channel, you are most welcome. Uyangena lapha ku-super thanks uzobona ama-option ahlukahlukene. Mase ukhetha i-option ehambelana nawe. Ngisalapho nje kuma-super thanks ngifuna ukubonga kakhulu kusisi uCeliwe Mahlalela. I think usesipho super thanks abawu-3 if I'm not mistaken or more. Angisazi because nje usisi wabantu wenza sure. Nkosi yami ngiyabonga kakhulu sisi. uNkulunkulu nje aqhubeke lokhu ekwandisela kulokhu kwanda nje la uthathe khona. Bafethu ningakhohlwa futhi siya-subscribe, siya-like, siya-share, siya-comment, si-click notification bell so that sizoba bokuqala ukuthola ama-notifications whenever Ulungi eposta i-story esisha. Without wasting your time, another day, another story. Isitori sethu namhlanje sibhalwe nentombazane. Intombazane nginesilonda. Ithi nginesilonda enhlizweni esingapheli, angikaze ngize ngizwe ipheni engaka. Uthi mina I grew up ekhaya sihlala nje kwisethini kababa noma nathi ama-sisters awu-2. Uthi sama-princess gayizini, uthi ubaba akekho umuntu wayesithanda njengobaba emhlabeni wonke jikelele. Uthi futhi sasazi ukuthi thina ubaba wethu angeke usenze next, akukhona ubaba wethu yabo. Uthi ubaba-ke abe ne-interest ekudayiseni utshwala yabo. Uthi hhayi ubaba dayisa utshwala-ke ekudayiseni kwakhe utshwala-ke uthi angifuni ukuthi wayethwele, angiyazi leyo part, kodwa indlela kwagcina kwenzeka ngayo ungagcina senginakho lokho, but uzozwa as i-story sihamba. Hhayi uthi ugeli kubaba nje ayiqalela ayibele nje yabo edayisa utshwala endlini. Uma ufike kunikeze esicabheni nje khishwe efrijini nje leli friji elinoma. Uthi hayi bo sambona ubaba ekhule eba nendawo eyi-tuck-shop kodwa edayisa utshwala kuphela. Uthi wayengenayo interest ekudayiseni ezinye, waye-specialise nje ngotshwala. Uthe engenalayisensi, waqala engenalayisensi waze waba nelayisensi. Uthe meba nelayisensi ubaba wakhula-ke ibhizinisi lakhe simbuka guys. Uthi thina ekhaya thina ubaba singakuxoxela ngomlando wakhe we-success. Uthi hayi lakhula ibhizinisi lavele lathi vu. Uthi hayi ubaba looked for a bigger space la i-tavern yakhe sizoyimela khona yodwa. Uthi usithandani ubaba sobabili nosisi wami asicoci phansi. Uthi yabo uma kuthiwa asicoci phansi. Uthi hhayi ubaba yakhula i-tavern. Uthi ubaba-ke was this person ongenamahloni yabo, ukhuluma zonke iy'ndaba zakhe nje ememeze khona la endlini yabo masikhona. Wayengenayo lento yokuthi khona izinto asi-protect-a kuzona angafuni sizizwe. Uthi as much as ngangingaleso sikhathi kodwa ngangizwa ukuthi ubaba sekukhona imikhuba engasile aseyenza-ke. Because wayeke-phone nje ethi uyabo mhlawumbe uthole ukuthi sekuvulwe i-tavern entsha. Uthi yabo ngenkathi ikhula i-tavern kababa, wonke ama-tavern owners akulapha elokishini lelo lokishi leyo ndawo leyo ayeshona and eshona ngokudutshulwa wonke yabo. Uthi kancane kancane uzothiwa hawu sekushoniwe lapha, sathi sekushoniwe lapha iphele kanjalo futhi i-tavern finish enhlaba. Ngale ndlela yokuthi ingaphindi ivuke kwakuphela nje kanjalo. Uthi leyo phathi ayingenza ngiyitshela mhlawumpe ubaba uthwele ngokuthi uyena yedwa uzogcina i-tavern owner kule ndawo yabo. Uthi futhi mengabe umuntu uthi nje wayefona athumele wayesenabantu bakhe nje bethi babone futhi bezokholektha iy'mali. Uthi nje sibabize ngomalume, uthi nje sasazi nje ukuthi nje ekhaya nje kushawa nje ubugebengu and we were okay with it yabo. Uthi hhayi kube mnandi-ke siphila i-soft life. Ubaba une-double story. Uthi lapho iy'khathi zakudala gayizini engakadumi ama-double story. Uthi nje ubaba uyena orana nje igame yama-tavern lapha ngasekhaya. Hhayi ithi intombazane kube right-ke njena. Uthi kwayithina siyahlonishwa, awukhulumi noma yini kuthina siyiy'ngane because siyazi ukuthi ukhona ubaba. Nawe futhi uyazi ukuthi siyafika ey'ndlebeni kababa leyo nto nje indaba yakho iphelile. Uthi ubaba nje was that man enza one phone call kucace ukuthi kwenzakalani. Hhayi uthi-ke kuhamba isikhathi-ke kusho ukuthi ubaba omunye ubaba wavula futhi i-tavern. Uthi lo baba lo mevula i-tavern wayesenendodana nje ekhule mhlampe eno-15 years owasendaweni siyamazi, but wangayivula la endaweni wayivulela bujana kancane. Ayithiwa ubaba wabezwa ukuthi uvula i-tavern kuthiwa hhayi fike exoxela umawabo ukuthi yazi ngiyalingwa-ke manje. I-tavern isivele yavulwa usibani bani and ngiyambona ukuthi aka-understand ukuthi imina ngedwa engifuna ukuphatha la egemini. Usukhuluma sikhona njalo ubaba. Uthi hhayi evedane efone-ke ubaba phambi kwethu noma naye ukhona afone asho-ke athi hene ngicela ukuthi ningenzele njalo bafana. Uthi hawu nangempela akuphela isikhathi singanaso sizwa kuthiwa lo baba usedutshuliwe. Bafika futhi abafana sebezolanda imali yabo ekhaya.
Uthi hhayi, kuthi nje ngelinye ilanga-ke lowo mfana-ke lowo mfana wakhona umndeni wakhona nje wavele wathutha endaweni yabo baphela nje endaweni. Hhayi kuthi at a later stage ebuye umfana wakhona yena yedwa ezovusa umuzi wabo. Ubona lo muzi sengazuthi usuyi-haunted house nje awusahlali muntu yabo. Hhayi kuthiwa-ke abuye umfana wakhona nje usekhulakhulile. Uthi nathi lapho-ke sesikhulile sesiyabuka. Uthi uma ebuya umfana wakhona abuye azohlala kubo aqale avuse nje umuzi wakubo ube umuzi o-right. Uthi evedane evuse inja yeklabhu. Uthi yabo ngikhuluma nge-club mina e-Tops eno-V_I_P area yabo lama-club lawa a-top top top. Uze hhayi efika ezovula inja yeklabhu kuthiwa ubaba wakhona wayenganyanyile. Kuthiwa anyanye ubaba wabo ogele. Uthi nje lo mfana uyambona-ke usezongithathela abantu-ke manje yabo nani nani nani. Hhayi kuthiwa-ke le ntuze-ke ngenxa yokuthi ubaba yabo phela uyazi ukuthi wabulala ubaba wakhona mhlawumbe seyanqena ukuphinde ebulale umfana wakhona. Athumele abafana bakhe ukuthi anihambe nomkhuza bemhambise nemeseji nje ukuthi sicela le nto uzayizama uvele uyiyeke ngoba izophela kabuhlungu. Hhayi kuthiwa u-Anna ayibuyise imeseji asho ukuthi hhayi ayikho into ezophela la. Mina angivulile ithaveni ngivule iklabhu. There's a difference between iklabhu nethaveni. So there's no way ukuthi ungathi angivali ithaveni iklabhu ngenxa yethaveni. Mhlampe nje ngizoba i-asset nakuyena ubaba lo ngoba ngizokhona ukuthi uma ngishodelwa i-stock ngi-ode nakuyena because yena uyithaveni enkulu impela nje esaplayayo nezinye iy'ndawo zey'tshwala yabo. Hhayi kuthiwa athi lo baba okay usho njalo kuthiwa bese kuthiwa hhayi kulungile-ke. Kuthiwa hhayi ubaba afonele abafana. Zithi iy'ngane zonke izinto zenzakala ntambama siyezwa yonke into yabo. Kuthiwa ubaba efonela abafana bakhe ebatshela yazini umfana wasibanibani ngathi uqala ukuba inkinga but angakafuni nimbulale. Into enizongenzela yona ngifuna nihambe niye lapha ethaveni ngelanga lebhizi. Kuthiwa kwakuba bhizi kakhulu ngo-Saturday. Kuthiwa wathi ngiqale ngiyele kuleyo klabhu ngo-Saturday nifike nishaye isibhamu phezulu niphuce kwasani olulapho kuleyo klabhu ifoni, nibaphuce iy'mali, nitshontshe isitokhi. Ngifuna nje kuvalwe ngehlahla kuleya klabhu kucace ukuthi iyaphela. Hhayi kuthiwa ngampela abafana bafika ngekhumbi kuleyo klabhu. Kuthiwa hhayi badubula emoyeni, kuthiwa balalisa abantu iyaca phansi, bangadubula muntu babalalisa nje ukuthi lalani phansi. Balala babaphuca iy'khwama, bebaphuca amafoni. Kwenzeka nje ukuthi nje abantu besabe ukuya lapha because bayabanjwa inkunzi. Phela nawe uyazi ukuthi uma ungabanjwa inkunzi ngisho kuthiwa kumnandi kanjani but usuzoba nalokhu okusabayo. Kuthiwa babaphuca amafoni zithi iy'ngane yo asikaze sawabona amafoni amangakaya. Kuthiwa nje abafana bafike bawabeka kodwa imali asiyibonanga-ke nokuthi but amafoni nje sawabona. Hhayi kuthiwa-ke umfana avedane athumele naye abangani bakhe ethi abatshene ubaba wakhe ukuthi uyazi ukuthi uyena owenze le nto and akekho happy ngale nto ayenzile yena abengaqondile ukukhanda ikeleni. So ngoba-ke usefuna ukumbona ukuthi ufana nobaba uzombona. Uthi sasimsabela sonke lo mfana sithi hawe nkulunkulu wami. Kodwa lo mfana uzenzani ezoyibulalisa ngobaba? Uzenzani ngampela? Hhayi kuthiwa athi ubaba wakhona hhayi usho njalo bese yebo. Hhayi kuthiwa ubaba athi nje nihambani kufanele inhloso yami idakela. Kuthiwa hhayi nangempela befike besho ukuthi hhayi ubaba-ke thizeni lo engimusho isibongo uthe nje ngiyamdakela masimtshena umyalezo wakhe. Kuthiwa ngathi umfana okay. Kuthiwa hhayi nangempela umfana-ke wahlanganisa i-crew yakhe naye. Kuthiwa wahamba waqonda khona. Kuthiwa uthi ugeli angazi ukuthi kwenzakani because ekhaya kwaku-safe ngale ndlela yokuthi nje akulula ukuthi ungene khona. Uthi nje uyakholelwa ukuthi khona mhlampe one of ama-friends ababo wakhe la bantu abebathemba mhlampe owadayisa ubaba wakhe because kwakungangeneki kalula kubo yabo. Wawungeke uvele ungene i-security ayikho. Uthi sathi sihleli nje sabona nabo abantu. Uthi lapho ubaba upholile ubukela i-T_V isibhamu asikho ngisho la eduzane. Uthi wathi Lusi kwathiwa hhayi usukhululeke ungabe usanyakaza wena uhlale kanjalo uphole. Kuthiwa wathi hhayi bengivele ngipholile yezwa. Kuthiwa-ke wacela wathi cela iy'ngane zihambe ziye ekamereni. Kuthiwa wathi nonkosikazi ahambe kuthiwa wathi bathi abafana unkosikazi yena wasala. Hhayi kuthiwa wasala-ke unkosikazi. Kuthiwa-ke uma esala bese umfana eyasho-ke ethi sengikhathele wena baba ngizamile ukukuvimba but ngiyambona ukuthi hhayi uyanginaka. So angisazi ngampela ukuthi ngizokwenzenjani nawe. Kuthiwa hhayi nangempela athi ubaba ungenza okubonayo mfana wami uma ukuthi ubona ngathi nginika inkinga ungenza okubonayo. Kuthiwa hhayi umfana
before nje enza kubona mese umfana uyakhumbula ngabe 13 ngabe 15 ethi ufika ekhaya. Wena wafika ekhaya ubaba enethaveni wamtshela akavale ithaveni and akaze umnike ne-chance yokuthi ayivale ithaveni. Wavele wamdubula phambi kwethu sibuka. Wathi phambi kwami ngibuka and leyo pain ayikaze ize iphele ngale ndlela yokuthi ngiyakuzonda etshenile wami. Ngale ndlela yokuthi ngiyakuzonda. Kuthiwa lapho bamkhombile. Kuthiwa wase wathi awugcinanga lapho waphinde wabulala noma on top of that. Phambi kwami ngibuka. And then uyabona ukuthi lokho akukho enough. Usulwisana manje nami-ke. Awudelanga ubulala abazali bami. Kuthiwa hhayi mase umfana ayikhali bafana etshena amabhoza akhe. Kuthiwa bamshaya umakhulu bamshaya. Wathula du. Kuthiwa iy'ngane uma zavele zavala amadlebe emakamereni. Zithi savala amadlebe emakamereni sizwe ukuthi ziyakhala. Siy'tshela thina ubaba uyena lo cause siyazi ubaba akahlulwa yilutho, yabo. Ayi bathi wavele kwathuleka kwathi nya. Bamshaya lo baba. Kuthiwa-ke nje yena zayingangeni inhlamvu. Zayilokhu nje zigxuma zithi zifike y'shaya yabo engathi y'shaya insimbi or something. Kuthiwa abafana kuthiwa batshena bathi yabo lento eniyenzayo niyimele. Kuthiwa nje washo njalo kuphela. Wathi nje yabo le eniyenzayo niyimele. Kuthiwa abafana babona ukuthi hhayi akadubuleki baphuma bahamba. Kuthiwa-ke ubaba yena mebona abafana behamba ejese hhayi sebeqedile abafana yabo. Hhayi kanti abafana bayolanda ucelemba emotweni because bayabona ukuthi kushuthi ubaba hlampe uqhifele or something. Hhayi-ke babuya abafana. Kuthiwa abafana mabebuya babuya sebephethe ucelemba. Kuthiwa hhayi mabebuya-ke nocelemba kuthiwa bavedane bamhlahlele lo baba yabo la ekhanda cause ehene kuthiwa-ke ngoba indlela ngoba wayegqifile kwakumele kuphume igazi somewhere ukuze bezokwazi ukumduma. Kuthiwa mabemhlahlela avedane akhathale yabo ahlale phansi. Lapho usale stress sokuthi le ngane yabantu esishonile. Kuthiwa wayesathi uthi uyayitakula nje bangena abafana. Kuthiwa hhayi wahlala-ke bamshaya wahlala wathi but wangashoni. Kuthiwa-ke into ebuhlungu abafana bayenza-ke bakhahlela isicabha-ke la iy'ngane bey'kade zicashe khona. Bathi phumani sifuna nizwe the exact same pain ubaba wena wangizwisa yona. Kuthiwa khuluma leyo mpela-ke. Kuthiwa wathi ngifuna nizwe i-pain engayizwisa ubaba wenu yezwa. Wathi nike nizwe kuthiwa izono zoyise zehlela kubantwana. Wathi ngifuna ukunikhombisa namhlanje ukuthi into enjani yezwa. Kuthiwa babethi bayaphuma hawe ma nangu uma wabo ulele lapha. Kuthiwa behayiza kuthiwa bethi bayahayiza kuthiwa yifuseke phumani hambani niyoma lapha. Kuthiwa babamise kuthiwa wabancenga ubaba wathi ngicela noma yini eniyenzayo ningayithinti iy'ngane zami. Bathi ngeke sizwe ngawe asithathe ama-orders kuwena wena. Hhayi kuthiwa bamhlahlela abafana. Kuthiwa bamhlahlela abafana. Kuthiwa nje igama akaze besebenzise ngaleso sikhathi. Kuthiwa bamhlahlela. Kuthiwa iy'ngane zibuka zikhala. Kuthiwa bethi bukani sifuna nibuke. Kuthiwa bamhlahlela ubaba wabo. Bathe bebona ukuthi ngathi usuyaphuma-ke umphefumulo manje. Kuthiwa kwayimande bekhipha isibhamu-ke. Kuthiwa bamukhekheleza ngesibhamu. Iy'ngane zibuka. Ithi intombazane namanje ngathi kudlala imuvi yezwa. Ithi nanamhlanje ngathi kudlala ifilimu. Ithi bamkhekheleza bamdubula nje kwaba nje into e-serious. Uthi mhlampe bamshaya inhlamvu eziwu-30 something even though wayevele sengathi useyayifela. Uthi abafana baphuma bahamba. Ithi intombazane hhayi sathi uselokho samemeza-ke kwaphuma abantu. Uma bephuma abantu kunokuthi besiduduze yabo kuthiwa babekhiya kwashawa itoyitoyi kwajatshulwa ukuthi hawu finally sizoke siphume. Kuthiwa abanye babefika bezomqedela befike nocelemba bethi bazokwenza sure abantu. Hhayi bo sithi iy'ngane singasahlukumezeki ukuthi sayakhala zoma yezwa. Kuthiwa hhayi ekugcineni-ke wagcina efikile-ke amaphoyisa-ke kuthiwa hhayi athathe i-statement vele sasimazi-ke umuntu owayenze lento. Kwakuwumuntu esibaziyo. Uthi-ke basho-ke ukuthi ubani-ke phela owenzile because babemazi. Hhayi kuthiwa-ke nje ifemeli yakubo yabathatha yababalekisa nje yathi no more nibuyele kuleya ndawo. Uthi nje asisahlali khona asikwazi nokuthi kunjani asazi nokuthi kwaphelelaphi khona ubhuti kodwa lo wenza lento waboshwa. Naye futhi asimazi ukuthi waphelelaphi noma usaphila noma usashona ngoba nje angifuni lutho engihlanganisa naye. Uthi nanamhlanje ngimdala nginey'ngane zami but I still have ama-nightmares.
aleliya langa leliya ngento eyenzeka ngaleliya langa. Ngabona ukuthi kanti ubaba sasilokhu sithi i-superhero nje, kanti ubaba uyena ozwisa ubuhlungu baphakade ekugcineni. And uthi as much as ngangimzonda lo bhuti ngale nto ayenza, but ngathi nami mase ngiyicabanga ngoba wasichazela before nje bamhlasela wasichazela yonke into ubaba afike wayenza kubo. Ngabona ukuthi khona nami ngiwuyena I would understand, but nje ekugcineni wakwenza kubaba wami, ubaba wami engangimthanda naye ngangisho ukuthi uyasithanda. But ngenxa yezono ubaba wayehambe ezenza kwagcina kuphanisheka thina. Uthi sesahamba amakhanselingi kodwa nje ayipheli, asipheli isithombe saliyana. Uthi ngize ngibuze shuthi usisi wami naye namanje mekhuluma ngayo vele akhanda. Uthi ngale ndlela sake sahlala iminyaka singakhulumi ngale nto ngoba yasilimaza. Hhayi, siphela lapho-ke guys isitori sethu sanamhlanje. Ngiyacela ukuthi sihlangane lapha kuma-comment section nisho ukuthi nina nicabangani ngesitori sethu. Ningakhohlwa asisawaskiphi ama-adverts bafethu. Siyashera, siyalayikha, siyakhomenta, siklikha ne-notification bell, si-subscribe guys. Kakhulukazi ni-subscribe. Si-subscribe guys, sibuka ama-adverts kuphela. Ningakhohlwa no-super thanks. Ngiyabonga kakhulu for watching. Love you.